Ukudlisile na? Ey angazi. Kodwa nje Kumnandi. iphupha yena noma ngilele. Ngiyaqala futhi ukuthanda umuntu wesifazana ngalendlela engimthanda ngayo. Uthanda anginika lona, uthando yangilinikwa uma. Bro. Ilona thando. Just let it. The thing is, she's not ready. She's not ready. Just let it go. She's not ready. Okay, go think about it, ke. Ngisazocabanga kodwa kuzoba nzima. Kuzoba nzima ne? Kuzoba nzima kakhulu bhuti wami ukuthi ngizama ukwamukela ukuthi usibhanqe ngababi njengamasokisi emlenzeni. Sorry mfethu. Hayi kusazoba nzima kakhulu. Guys, this has been hectic for me, but Ewa first saw the truth, so it's up to him now to decide. I cannot make a decision for him, but it's up to him. So yeah, he's gonna make a decision. He's a man enough. Thank you for coming through, man. Ngiyabonga kakhulu. Awe. This is Lily Shonolo from CMTV. Don't forget to subscribe. I'm out. Dango.